siye Cape Town sijika la Sijika khona Aram. asikhuluma ngamanzi eVaterkan sikhuluma ngamanzi asosibo Hey bo. hey nginikezeleni leli qoxi man Awena nje. Hayi akhulume iqhafa. hayi bo wena ulindeni usalinde inyanga kabuhlangani ingane osengayo awusele mamo Ndintshinda tena nje. Ulaphansi. begogo Akula bathandayo. hey mawulahla ifa lakho liphoko khokho bakho emhlabeni uyahlupheka ngifuna uyixoxe le ndaba uyixoxe ngathi uzofa kusasa uyixoxe zonke iy'nsuku uthi mina ngahlupheka ngaze ngagula ngihleli nje uhethe ngalahla ifa lakho kwami ngagijimela isonto lami Nkosi yami. konke isonto lakho likufake esihogweni ngqo uyahla ngenxa yesonto lakho isihoga sikho kodwa isihogo sijalwa yini isonto lakho ukuthanda isonto noma bhayibheli ikona konke ukuxabisana noNkulunkulu wakho owaletha wena isihoga sikho nginihleli nezulu alikho kodwa into ekhona yini umndeni unomhlaba wakamoya uma sihamba la sishiya umhlaba wenyama siya kumhlaba wakamoya naye usisi kusaqedza ukuthi mina-ke manje usisi sengelini usisithatha indawo lapho yena oshumayela uyena umshumayeli osuku uthi usisi kwangisiza ukuthi ngihlushwe ngahlushwa usandile waze wangithatha ngoba ngingaba ngimtholanga usosibo usosibo ungixhumanise nekhaya lami laphakade ngathi bengifika ekhaya lami ngafika kucetshiwe ayikho into eswele kodwa emhlabeni bengiswela ngoba benidukile singazi ukuthi kanti liyini isiko liyini idlozi akekho wayesifundisa sahlupheka kwaze kwangena imimoya nje yadlala ngathi sambe sifuna sasahlakana nosandile nje ingoba akekho wayesitshelile iqiniso ngoNkulunkulu kuhluphayo uNkulunkulu mawunekhala ekhulu nekhala ekhulu uNkulunkulu awunamadlebe amadlebe awakini namadlebe uNkulunkulu wakini simbona ngani simbona ngawe simbona kuwena uthi oyinhlobo yakho usho ukuthi banethambo bathi akekho uNkulunkulu osencwadini ebhalwe umuntu wakesenye isibongo hayibo udliwe ungqimo njalo awu kumele nginitshele futhi bese ngikhuluma le ndaba ngathi ngama phezu kwetafula hey webulungisana ngifuna ningahlele isiteje side la ngibe phezulu nginitshele ukuthi naze naduka niye koNkulunkulu benu niyobafuna eMalawi uthatha kanjani uNkulunkulu weNigeria Hawu Nkosi yami. yini ukholwe amakorekore afike lazoqala amasonto kaobani bantontoni ministries afika la iy'ngane zethu zashiya zasesindisiwe zaba yiy'ngceku emasontweni kanti zilala nalabafundisi zilalwa yinabafundisi bamazokufika uMotosa noChris umfundisi odayisa ama-drugs phakathi nensuku umona abe nesonto elikhulu udumile nangomunye waze wangena ebhokisini wazenza ibhokifile uma sevuka ebhokisini uvuka nefoni la nidlalelana ama-foreigners Hallelujah ministers yini yona le musani wezinto ekuthiwa i-Moshios i-Moshios what's that asifunda grade 1 grade 4
Saqala sicela ngathi siyakhuluma sisebenzisa. Oh. Hey ngoba unguthisha ngiyakuyawukela. Ayinto eyisalenza ngesikole. Hey ngane ziyakhela ingane. Athi no manje ukuthi ayicayisa.